Sekuphele iminyaka emine umndeni wakwaNgcobo ungakwazi ukungcwaba indodana yawo. Uthi angeke uyingcwabe baze babhekane nengalo yomthetho labo abasolwa ngokuyibulala. Ummeli Ngcobo wayeneminyaka engu-16 ubudala. Enza ibanga lika grade 12 ngesikhathi ethunjwa ngo-2021 emva kwezinsolo zokweba umakhalekhukhwini womunye umfundi. Emva kweyinsuku isidumbu sakhe satholakala silahliwe esigangeni eCato Ridge. Kwaboshwa abasolwa abane ngaleli cala. Into engiletha la zonke izinsuku ukuthi ngibone abantu abathatha ingane yami kuze kufike esiphethweni begwetshwa ngoba angenzi lutho, umsebenzi wami nje ukulusa bona. Ingakho zonke izinsuku ngivuka ngizelana mangazele ngihlala ekhaya ngihlalela ukuthi ngithandaza ukuthi ngicela bangitshele ukuthi ingane yami bayibekaphi, noma bayibulala noma bayenzani kulungile nje, ngicela lokho kuphela. Namanje abasolwa basagqigqa enkantolo. Imphumela yokuhlolwa kolibofuzo yenziwa, kodwa-ke abazali bakammeli bathi abakaze banikezwe imvume yokungena emakhazeni ombuso lapho isidumbu sigcinwe khona. Ingane asakayingcwabe kuze kube manje, umzimba wayo ulapha emakhazeni ePinetown. Isizathu esenza lokho nephoyisa phakathi okwakumalume wengane, ummela antshontsha ifoni yayo lali lapho phakathi. So bangenzela i-DNA, benza yonke into, umseshi wabuya nayo. Ngokuthi-ke kunephoyisa phakathi, angeke size sikwazi ukuthi ngithathe into engiyenzelwe amaphoyisa ngoba angisathembi lutho. Ngadicide-ke njengomndeni ukuthi-ke uma seqediwe konke ukwenziwa sizobe-ke i-DNA sesiyayithatha sesiyozenzela thina. Icala lihlehliselwe umhla zingu-19 kuMandulo. Umama kammeli ufika nsuku zonke enkantolo ngethemba lokuthi uzobuthola ubulungiswa. Okwamanje isidumbu sikammeli sisagcinwe emakhazeni asePhayindane.